Kahle kahle uKhuzani ubukeka kanje. uKhuzani akanalo irasta. So phansi amaphaphu. Sabungelela phasi ngomkwelo umwele emakhaya kwesimanzonzo kulethela khona indaba zamaskandi emva phambili nezifika ngesikhathi futhi nengachemile futhi namhlanje ke indaba enguphathele zona esikhathini samanje ezokuthi ungizwe uthi ukulungele ungena ejele. Sekuvela indaba zokuthi ungizwe umfamchunu ubiza isithanga sabendaba le eGoli ngomhla ka11 kuJuly eKwaMeyimayi. Abantu abaningi sebemkhuzile konke zokuxhumana bathi ngayenzi lento la yenzayo ngoba uzolala ejele. Kodwa usephendulile kungizwe athi noma kanjani kusasa uzobe khona amayimayi futhi usekulindele ukuthi engaboshwa noma yini njengoba abantu beshe kuzokuxhumana ukuthi usechukuluza ukuthi aboshwe nje. Uthi umkhonto wakho ukhona, thalwane esikhona, itsiphi khona. Kade futhi nomuntu okuxubha amazinyo uphethe uthi ukulungele yena ukuthi engalala ejele uma ukuthi kumele alale ngempela. Kunokuthi ebuke ubaba uzuma umshuluzi ebhadla kanje ejele ngecala ngokusho kwangizwe ukuthi icala angaboni ukuthi sengaze alale ejele umshuluzi. Bukele emakhaya wena uyibona kanjani le ndaba le? Ngabe bengimele ngempela ukuthi ungizwe azathathe i-risk engaka ukuthi ehambe impela yakwaMayimane ebiza isithanga umsebenzi ngoba sazi ukuthi ukubiza iqoqo labantu akuvumelekile njengoba seku-level 4. Ake hlane ezathe ke sizwe ukuphawula sizwe umbono wakho ngalolu daba lokuthi wena ukubona kanjani le risk ethatha ungizwe. Kubomvu kusasa ungizwe mchunu uzobe addressa the nation tomorrow regarding the release of ubaba Msholozi umnyama kubomvu. I will be in Johannesburg right now. I'm on my way to Johannesburg. Ngiyangena manje eGoli njengamanje njengoba ke ngizongena manje eGoli into engizoyisho banganza kwethu kumnyama kubomvu. I will be addressing the nation. I've called the journalist ukuthi akuza ama-journalist angithi wona kuphela in this country anelungelo lokuhlangana. Kanti futhi ezinye indaba abantu abaningi bebebuza futhi namanje basaxakile ukuthi kwenziwa yini ukuthi uKhuzani efike ekhombisa ukuthi unerasta qede lapho futhi agunde futhi kodwa ukwenze ngama Photoshop sekusobala ke manje. Abantu bebeyibuza ukuthi lento lengabe uKhuzani benziswa yini. Ngokuhlaziya kwethu ke sike sayibuka lento le kodwa sathi asingayipresent noma singayibroadcast kodwa manje ke sesiyahlaziya siyantshena futhi ukuhlaziya kwethu. Ngokubona kwethu kukanje udaba ngoJanuary iphelile ikontileka ebihlanganisa uKhuzani noJonathan D. Umnxusa bathathwa banika eyasemdletsheni eGcokama. Tekuse njalo ke kodwa uKhuzani wangamemezela ukuthi sebeyiphelile contract futhi naye iGcokama yangamemezela ngoba bengakasayina phansi. Kumanje ke kade sekusayina icontract entsha phakathi kweGcokama noKhathi noJonathan D njengoba sazi ukuthi Jonathan D naye uKhathi ungaphansi kwekampani eyodwa. Kuthe kusenjalo iGcokama la bese post ekundla zokuxhumana ukuthi abantu abathenga incathulo zakhona kaJonathan D ekubeni incathulo wayekade eyisolile wathi zimbi zikulu yite ebukuyibuka kodwa kuthe kulokhu wathi abantu abayithenga. Kuthe kusenjalo kusatrenda lokho ukuthi kwenzakalani ngoJonathan D noKhuzani. uKhuzani wayesibona istrategy wasevele ePhotoshopper ema hairstyle akhe waveza irasta watrenda waqede lapho waphela after 2 days or 1 day wagunda futhi ngayi Photoshop waba iChiscope watrenda. These esebona ukuthi abantu sebestabilizile manje wase njengoba esesho namhlanje cha abantu abahlisa amaphaphu phansi akagundile yena ubeyidlalela njengoba umbona esho khona la. Hola madoda yangifanele le card. Bafowethu the game is over. Kahle kahle uKhuzani ubukeka kanje. uKhuzani akanalo irasta. So phansi amaphaphu. uKhuzani kahle kahle ubukeka kanje. Kumele phela kuhlale bafowethu kuye kube mnandi yabo sibuye sihleke kube nje hayi indaba yokuba too serious yabo. So uKhuzani kakanalo irasta njengoba ningibona anginalo irasta anginayo iChiscope. The game is over.
uKhuzani bafowethu kusekuke nje lo mfana lo eshayela izaza lakhe awubheke nje pa woo double zaza book bawalibona Tom Ford bo yabo nice Buyele emakhaya ake sizokuphala kwakho sibone futhi nokuhlaziya kwakho ukuthi le ndaba uyihlaziya kanjani wena ngabe uhambelana nathi kwesimanzonzo noma nawe uyibuka ngelinye icele noma iside sasiphetha indaba engophathele zona ezokuthi uDr 3 second useshayile ikhweli impela ku Mr President uRamaphosa ukuthi cha akehle phela ezekithi ezositshena ukuthi kwenzakalani esinika ithembe qede yonke lento le impidlango noma impikisho egcwele eSouth Africa njengoba mahamba emgwaqeni ufica kusha ama truck kusha ama tire kusha yonke into njengoba sazi ukuthi abantu bathi akuphume ngaphandle ubaba umshuluzi uJacob Zuma buyele emakhaya ubuke nayo inkulumo yakhe ubaba dokotela u3 second eshaya ikhwela ukuthi lifike ku Mr President kwesimanzonzo izona indaba engithenga ngaphathela zona esikhathini samanje akahlangane futhi ngokuzayo njengoba bazi ukuthi kwesimanzonzo indaba ipheli sizohlangana futhi ngokuzayo siyabonga yazekile buka nje manje ngithi ngiyafika kushiswa imoto emgwaqeni ngithi ngiphuma ngapha kwamina bayangivimba abantu khulumeni ngiyacela ngani yakwethu ngiyakuncenga woza lapha kwaZulu Natal usikhuzele lento ngoba manje angisayazi mina lento ukuthi zizothwani ayi hulumeni ngiyacela impela ngiyacela hulumeni qhamuka impela noma kube khona isinqumo senzayo sokuthi kube nokuthula ubulungiswa nanokuthi nixoxisane kubuyiswane ngoba manje sesingena enkingeni thina azizazi thina ingxabano zenu uhulumeni ngoba sesibona ngathi manje sesithwala ijoka esingalazi thina buka nje manje sitakwazi ukuhamba kushiswa amathaya emgwaqeni ngidlule emfekayo bavalile ngajike emfekayo ngaphuma ngapha ngithi ngizama ukuphuma ngapha ngoMatuba ngathola ukuthi kuvaliwe ngiphuma ngeRiver View kuvaliwe ngakujika leza ngithi ngiyophuma ngeshow ngize ekhaya njalo kuvaliwe hulumeni ngiyakucela makuba ukhula eSouth Africa buya ufike nje noma usiqoqele stadium eThekwini ngoba egoli kukude egoli asinayo indlela yokuhamba kufaliswe ngiyakucela uhulumeni ufike uzonje ukukhuza lento makukhona inamba nezinkinga zabantu ezikhona zama ukuthi uyixazulule lenkinga ngoba lama property angaka azodamejeka kuzoba malini leyo lezi imoto esibuka lapha kuma social network ama companies kusha ama truck namabhizinisi akho futhi uhulumeni azolimala ngoba siyazi ukuthi unawo amabhizinisi kodwa sibona ukuthi nawe usuyalimala ke manje uhulumeni siyakucela uhulumeni buya uzosikhuza usilekelele